Kasongo ye Mombali nanga Kasongo mbona wewe. Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion leli, siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafeking awo amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala. Kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala, ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaze abe nawo amanyala. Bayabhala abantu basenekela iy'ndaba zabo njengoba zinjalo, sibese-ke nathi sesiyakwenekela zona zinjalo. Namhlanje-ke Nkosi yami sibhalelwe mangingachithi isikhathi mangininekele udaba ukuthi luyisima kanjani. Sanibonani eMafeking, ngiza nodaba lomanyala. Amanyala engawenza ngoba ngiphoqwa isimo. Kunabantu abasinakekela kakhulu ukudlula laba esithembe ukuthi basinakekele. Kunabantu esibheke ukusizwa yibo kodwa kube yibona abahodula izinyawo. Laba ekumele bakube yibona esikhalela kubo masihluleke kulabo esibheke kubo, kube yibona abagijima phambili. Kunento ebizwa ngo-milbest. Hey, inosizo leyanto. Hey, iyasabela leyanto uma uyibiza. Leyanto iyakunakekela leyana. Ima nawe kunzima, kumnandi noma kunjani. Ngiyintombazana eseyikhulile, ngina 25. Ngake ngaba no-milbest before ngitshola. Ngathi mase ngihlangana nomuntu wami engathi mangimbheka ngamthanda, ngabe sengimtshela ukuthi khona umuntu engizwana naye kodwa umngane. Niyazi ukuthi abafana uma besafika uya-understand ukuthi hayi mina nginankinga noma ngathi unomngane omfana. Ngamdonsa ngendlebe ngithi hayibo, lo mfana njengoba ngizwana naye ngelinye ilanga angizofuna ukutshela ukuthi mina ngingezwani naye, ngoba akukho esikwenzayo. Njengoba uhlangana nami nje ngikutshela ukuthi nginaye lo mfana, akukho esikwenzayo. So akuzoshintsha-ke mase kukhona wena kube sekukhona esikwenzayo. Wathi hayi ngiya-understand. Hhayi-ke nangempela-ke wa-understand, ngoba ngesinye isikhathi wayekade ngifonela ngibuze ngihleli nobani ngimtshele ukuthi hayi ngihlelo noSenzo. Athi waya-understand ngoba uSenzo uyazi ukuthi umngani wami. Empeleni-ke sinoSenzo sasingakaze senza lutho, sasingakaze sacabangelana lutho. Kwakwenzeka ukuthola ukuthi ngibhekene nengqinamba thizeni. Ngimfonela uDale, Sithandwa, nginenkinga mane kanjena. Uyongibuza umbuzo owodwa ukuthi awu manje uzokwenza njani, uplana ukwenzani. Ngithi mina angazi, athi shaya kuzolunga, uzoba right. Ngifonela uSenzo, Senzo nginenkinga mani mngane so. uSenzo wayengabe ngibuza ukuthi ngizokwenzani. Wayevana athi okay hayi khawulinde kanjalo ngizofika lapho so that sizokhuluma ngayo. Uyofika uSenzo, mhlawumbe ngiyamtshela ukuthi hey umama uyagula kanjena. Manje angazi ukuthi ngithathe ningihlanganise nani. Umama kheke wayengahlali naye uSenzo. Uyofonela umama ukuthi hey mama ngishoda ngo1 no2 bengisacela ukungisendela imali thizeni. Amsendele kumama wakhe. Hayi ngoba ngizama ukucompare ubesti no-boyfriend, kodwa-ke wayenza ngawo konke okusemandleni uSenzo. Thola ukuthi umama wakhe uyomsendela-ke leyo mali abese senginika athi mngani khawuphesha ulungise lapho nalapho kuzolunga. Empeleni-ke ngiyobe sengilungisa-ke. Hayi nangempela. Hamba isikhathi. Tshele mhlawumbe uDale, ngishoda ngo1 no2 no3. Angazi ngenze njani. Dale, ekhaya kunje osisi bami benze 1 no2 no3 manje nizokwenza njani? Hayi kuzolunga. Senzo,
ekhaya kunje. Hayi ngicela unginikeze inamba kasisi wakho ngikhulume naye. Akhulume nosisi wami. Uthola ukuthi usisi wami useza kumina uzozithoba ukuthi hayi ngike ngafonelwa umngane wakho wakhuluma kahle nami, cela ukuthi silungise lento ebeyisixabanisa, silungise lokho sibe right. Ngelinye ilanga fonela uDali, sithandwa sami angikho right, ngiyakhala sithandwa sami angikho right, hayi la ekhaya kwenzeka ukuthi khona-ke into engihlukumezini. Hayi ayakhala, ngimtshela ukuthi ngiyamdinga ngicela afike la ekhaya. Kwangekho-ke abazali ngangingedwa. Ade iyanetha ngeke ngize ngikwazi ukufika, idliva ngempela-ke imvula. Engifonela uSenzo, eyisenzo hayi nginenkinga esoso, sobe ngithi ngifonela umuntu wami. Hayi manje njengoba kunetha uyakhala ngiyakwazi ukufika, athi uSenzo hayi khululeka ngiyeza. Fike nangempela uSenzo, ibidliva imvula indaba okudlala. Waye umuntu kwaku 3-4 izikhathi, umuntu ozohamba ngabo 8, hayi idliva imvula. Kusho ukuthi kushaya bona u8 vele kuyanetha. Hayi ngimtshele ngithi hayi mina uzolala, akathi ngizolala kanjani, ngithi awuzolala. Hayi nangempela hayi umngani wami lo, silale embhedeni oyi1 ngendlale. Akhulula asale ngePVT nami ngisale nephente yami silale. Kuyanetha, kuyabanda futhi, hayi gcine sesibambana-ke sifudumezana. Kulapho-ke la kwaqala khona umkhuba, hayi ngoba ngizimisele, kodwa umkhuba waqala ngoba uMilbest ubevela ngazo zonke izikhathi engimdinga ngazo. Ngaleso sikhathi ngangine-stress kakhulu, ngangidinga umuntu wami angibamba bese eduze kwami angiduduze, senze yonke into ezathi ukuxosha i-stress okwaleso sikhashana. Kodwa uMilbest kwaba uyena ofikayo. Sawenza-ke lawo manyala-ke sinoMilbest. Hayi kwathi makuqhubeka kuhamba isikhathi, sesihlala siwenza-ke manje. Sesiyakhumbulana ngimbize ezesizokwenza lo manyala wethu. And lo akaboni lutho ngoba phela uyazi ukuthi lo muntu wafika ngizwana naye, akakwazi ukuthi angangihlukanisa naye. Hayi kwaya-ke sahlukana-ke nale ndoda, ingazange futhi isole lutho. Kunanamhlanje ayazi ukuthi mina noSenzo khona esasikwenza. Bengithi ngizovela-ke nawo la manyala, ngifuna ukuncoma noMilbest ukuthi hayi abantu abakwaziyo ukuvela noma izimo zithini empilweni yomuntu wesimame, siyabonga. Phambili ngoMilbest, phambili. Ngiyabonga.